kulolu daba ke lolu luka baba Dlamini lolu daba lolu luka baba Dlamini ngifuna abantu ba understand ukuthi before ngigcile kulona ukuthi court isebenza kanjani. Uma ngabe kwenzeka rape, uma ngabe umuntu entshontsha, uma ngabe abantu bebulalana, inkantolo isuke ingekho lapho. Lokho it's given. Uma ngabe seniletha icala ufike uvula icala, thathwe icala unika idate okuye court. E-court khona amanye amacala e-court. E-court aqula icala umuntu oyedwa. Abantu bangena ngezikhathi zabo. Ijudge equlayo noma imantshi equlayo isuke maqedwa leli sakongena kwenye futhi lokhuzana kwelinye icala. Basebenza ngani? Basebenza ngobufakazi. Fakazi. Abasebenzi ngokuthi bathi siyazi ukuthi ulenzile, siyazi ukuthi awulenzanga. Isebenza ngobufakazi. Inqwaba abantu abaqanjelwa amanga kuthiwe benza amacala. Inkantolo iba phakathi nendawo accuse no complainant yona iba phakathi nendawo. Ngoba umthetho even abashushisi ngeke ngibabona abanye abashushisi sebenza izinto zokuchema nje sengathi umshushisi umeli ucomplainant. Umshushisi akuyena ummeli ka complainant, akuyena ummeli, and abashushisi abayisuse le nto yabo yokuzenza abameli. Maningi ama cases engiwabonayo abashushisi befuna ukuzenza abameli. Umshushisi akuyena ummeli ka complainant. Umshushisi ngokomthetho kumele abe phakathi nendawo ngokomthetho umshushisi, ngoba naye ubengekho akanawo ummeli, kodwa ngoba uyena obonile ukuthi likhona icala sekumele ayivezele inkantolo ukuthi ubone ngani ukuthi ngempela likhona icala la umshushisi. That is the thing. Kodwa hayi ukuthi ummeli ka complainant. Yabo, so ke njengoba kusetshenzwa ngobufakazi bafethu, anginichazele lento ngoba ngiyabotha abantu abaningi abayi understand lento. Kuyenzeka mfethu uboshwe icala ungalenzanga, ingoba ubufakazi obufunwa inkantolo buyahlangana and buyalinkana buze benzele sense yokuthi wena wenzile. Honesty ungenzanga lutho. Kuyenzeka bafethu ukuthi ulenze icala deep down uyazi ukuthi ulenzile, kodwa ubufakazi ulenzile buvele bungahlangani mase kulapha ya ecourt. Bethi bayalalela ethi uyalalela my lord, abuhlangana ufakazi afike ummela bhibhidle umshushisi naye athi uzana uyayichaza uyabona uyayichaza kucaca ukuthi naye khona imdide khona ayihlangani, bese umuntu eyaphosa ufakazi abuhlangani. Uyabona ke ecase kaBaba uDlamini, ecase kaBaba uDlamini ijulile le case. Yabo, ngisakhuluma ngobufakazi nje. Kuyenzeka futhi ukuthi ulenze icala kodwa nje uvela ungabanjwa nje. Ungabanjwa futhi nje ungaboshwa. Hayi ngoba ugwazela amaphoyisa cha. Ingoba uthema uyenza into oyenzile. Wena wenza sure ukuthi abukho ubufakazi obuzokwenza ukuthi investigations igcine ifike kuwena. Hayi ngoba ukuthi kuchenywe nawe uyaboshwa udedelwe cha. Uyaboshwa kodwa ufakazi emnahlangani. Ke nguzwe umphakathi sewuboycotha uzuthuke namaphoyisa ukuthi siyambopha lona bese yadedelwa. Iphoyisa elibophile. Mhlawumbe bafethu asikhulumeni lento leyo kuboshwa ngoba ngize kuBaba uDlamini ngiyabona abantu bayangena. Iphoyisa elibophile bafethu lisuke line show ukuthi nalo lifuna ukuthi lo muntu elimbophile agwetshwe. Bekela mbopha iphoyisa waginqa ithupha lokhuzana wow udaba lwenkantolo sekumele iphoyisa lilwele ukuthi lo muntu lo akagwetshwe. Kumele umseshi wecala naye ulwele ukuthi le case le iPad akwenza ubulungiswa. Iphoyisa labopha lilwele ukuthi nalo ingakho lize lizoba ufakazi ukuthi ngempela lo muntu kumele agwetshwe ngoba ngathi bengimfica kwakade kunjena wenza kanjena ufakazi samthola yilobu nalobu samdlusela kumseshi afike nomseshi naye abuzwa aphendula bafuna agwetshwe. Uma kuukuthi umuntu akagwetshwanga endaweni enimazi kahle uyisigebengu awukwazi ukulwa namaphoyisa, awukwazi
Awukwazi baba ukulwa nawe uthi hayi uboshiwe waye wesivili waye Mangaunge waye kuphi awukwazi ukulwa namaphoyisa. Into ededela umuntu inkantolo. Inkantolo isuka isebenza ngokufakaza. Alright. Kumele wenze njani wena? Kumele uqinisekise ukuthi umumeli ozokumela qinile uKhakhayi. Bakhona abameli lithambile uKhakhayi kubona. Nqwaba futhi nje. Angikhona. Bakhona futhi abameli abakhokhelekayo nje. Akhokhele nje ukuthi icala lakho nje avele nje alenze libe umbhedo. Akhokhele nje umeli yenze konke njalo. But hayi bonke kodwa bakhona abagangile. Funa abantu uthola ummeli enizozwana. Imali ummeli angakusoli okumele ukuthi ngathi uzoba nenkinga yokumkhokhela. Le mali nje ayibe free phakathi kwakho nommeli. Ibani free nje naye azibone ukuthi beyinawo uphephile unless me volunteer ukuthi uzokulwela lo case because uzokhona ngoba i-public case. Ngoba i-public noma i-case yaka Raf izothi mayisiwinile masimali yahlukaniswa. Ngoba i-public case public uyazi ukuthi uzobenefita ngani. Kodwa nje ummeli momqashile ningabi nayo i-issue yemali. Ngiyanicela bafowethu. Ningabi nayo. Ummeli beke wakusola kancane ukuthi ngathi ba umkhokhela unenkinga. We mame. Ingakho ngithi mina right sengibuyela back la. Why ngikhuluma lezi zinto? Yingoba ngifuna abantu baphile. Abantu babone ukuthi ngokwamandla silakanani. Babona abantu bengabe silwa izimpi zabo ngokwepower. Sithi sizilwa sibe silawula. Kule case kaDlamini. uDlamini lapha ya. Into emshayini ubufakazi during i-trial yale case yakhe. Ufakazi. Ufakazi obabekwe etafuleni obenze ukuthi uDlamini agcinwe gwetshiwe. uDlamini lapha akakwazanga ukuthola ummeli ozokwazi ukumkhipha right noma wrong. Akakwazanga. Wathola ummeli owiki. Kanti laba oba complain bonke ubufakazi bakufuneka babuletha. Inkantolo yabona ufakazi. Ngale ufakazi obulethwe yilaba ngale defense kalo ehlulekalayo ukummela. I-defense kalo ingakhe lapha uDlamini. Ufakazi bala lapha. So abantu lento kaDlamini ijule kakhulu abangayithathi light. Show mina ukungibaba. Abangayithathi light. Julile lanto le. Icase nje anixoxe ngokomoya ukuthi ubesonta. Uyabona ubehlala endlini. Ubehlonipha. Manje ngimtshele mina. Umuntu awumkali ngokuthi uyahlonipha. Uma understand igebengu. Yebaba. Igebengu zihlonipha kakhulu. Ezinye zifundisa ejele inhlonipho. Zefundiswa inhlonipho izibizwe ngokuthi esokuqala. Inhlonipho. Ngisho umzali wakho akakufundisa inhlonipho ngalendlela ejele ofundiswa ngayo inhlonipho. Kuthi ngeke ukwazi ukuyisebenza inombolo emhlophe ungayisebenzanga ngenhlonipho. Ngeke khohlwa. Inhlonipho nje into standard. So awukwazi ukuthi umuntu hayi uyahlonipha loya. Uyakholwa loya. Emasontweni inqwaba yawo zicashile igebengu. Including abafundisa inqwaba bazigebengu. Uyabona nje lento yokuthatha imali yomuntu engekho into azoyitha into omnika yona ayithengayo awukhipha u20,000 ngoba ethi ngiyanikela pastor awukhipha u20 ukwazi ukumsebenza ingqondo leyo muntu. Wabona ukufanele ukuthi yena uthathe u20 anike wena umashe nayo baba ngokomqondo. Wabona isidingo sokuthi akathathe lo20 azokupha egameni lokuthi athi ngiyanikela. Kodwa mawumbuza njengoba unikela wena ngalo 20,000 uzotholani? Uzothiwa uNkulunkulu will bless. Loya ubamba inyuka wena ubamba iblessing. Uma kuukuthi ngempela iblessing isebenza ngalendlela kushiwo ngayo kumele ngabe abafundisi badla ama blessing.
ngabe umfundisi udla blessing ithi imoto abayingena petrol athi I praise you Lord, please my Lord make a plan, I need to drive my car to the church, I can't get there because I don't have fuel, please athi uyafika na iblessing sifikile. Kodwa ngoba iblessing baba ayihambi ngalendlela eotshelwa ngayo wena, ayihambi ngaleyo ndlela. Wena utshelwa ngalendlela ukuze uhlukane nonakho unike loya umuntu kahle kahle othola iblessing kubani yilo mnika imali ngoba usezokwenza into ebengekazazenze. Wena okhipha imali, wena kuwena u-minus kuloya u-positive, iyangena kulo iya minus kulo. Kade uno 40,000 minus 20,000 sekusele u20. Kusangafika omunye futhi umnika u10 sekusele u10. Fika omunye futhi umnika u10 awusasele nalutho usuyakhala uthi ingane ayidlile. Kuwena iyaphuma kuluya iyangena. Futhi ingane iyanyuka ngaphi yehla. Ubani onebusiso kumuntu eyehlayo nalo muntu enyukayo. Yile nyukayo umuntu one blessing. Blessing. So nje kunezinto ekufuna sifundise. Uyabona mangathiwe emasontweni awuvala umnikelo uhulumeni athi akusanikela because lento okunikela yenze sense. Khona amasonto amaningi angavala. Asonto angavalo. Khona abafundisi abaningi abangashintsha olimini lokushumayela, abangakhipha inhlamba bethu asidakela uhulumeni. Ucathi how are we going to sustain amasonto wethu uma ngabe thanganikela. Khona abangakhipha inhlamba emlonyeni. Ngoba indaba is not about ukholwa, it's about inyuka ezoqhamuka esontweni. But angikho ke lapha ngingapha. Noma yinini ke bafowethu, ngiyanicela futhi la. Ningabo khuluma nizinthatha amasayidi. Usazwisa isayidi elilodwa. Ngiyakusiza la. Ngoba ngiyabaza abantu ukuthi when it comes to ekuzweleni victim bangakanani. Abantu ababe babili alibeka udaba. Alibeka udaba. Bese ulizwa lo u2 umuzwe lo uma ethi lo ungidlengulile nabu ufakazi udokotela uyasho ukuthi khona umuntu ongipenetrate ngithi mina ilo sekufuneka lo athi hayi akumini yini indaba uthi akuwena. It's simply because bengengikwazi ukumpenetrate ngobani bengingekho kwi-area ubulaphi bengiseJohannesburg aveza ufakazi bese khona ngelanga lo athi upenetrate ngalo phumile kwicase. Kodwa bezothi lo ungipenetrateile ngo12 ebusuku ngavuka mina ekuseni ngakudokotela udokotela wafike wavuma ukuthi na uyabona ukuthi ngingcolile noma ngipenetratiwe. Then ubunobani ebusuku benginalo ndoda kade ukuphi ebusuku nami bengikhona endlini uthi lo mpenetrative uthini ngalokho awukamba manga ngenza ngalonto angivumi lonto ima uphika ngaliphi uthi umpenetrative. That is where the problem starts. Kumila. So mina ke as King Bhaka sengilibuke lonke ngalidotsa futhi ngokomoya ngabona. Kodwa ngoba icase le nomunye kwicase kusuke abameli kumele babe strong ukuze bamsize lo nala kumele ufakazi balo bube strong ukuze icourt ibone ukuthi uyabudika ubulungiswa. Ngicela ungasho la ukuthi kahle kahle phakathi kwabo bano ronke kodwa ukhona ungenaqiniso phakathi kwabo khona. Kodwa if abantu bengangiphusha ngomningi babo ngoba abantu uthi uma usho athi umuntu uking yabona icase manje wayilimaza bengafanele mhlambe ngoba sengishilo ukuthi kuyenzeka uphume icala la ulenzile, kuyenzeka uphume futhi icala ungalenzanga, kuyenzeka uboshwe ngempela udilika jele icala ungalenzanga, kuyenzeka uboshwe ngempela ulenzile ngoba icourt isuke ingekho. Chomi looking Bhaka mina sengibazwile abantu mina nabathanda ukubukwa qamuka umuntu bamhlabeni innocent ingane fuset ingane yabona abanye ingane right bamhlabeni fuset. Mina ngithi kubekwa ubufakazi kube nama representatives uma ngabe ukuthi icala ligweba ngongeqiniso khonto ebizwa ngeappeal. Yakwazi uappeal, yakwazi
ufuna usizo nje lokuthi hayi ke sicela uku-aphila le case. Social media singangena lapho to hayi asimhlanganiseleleni imali akwazi uku-aphila because thina we feel, and when you feel hayi ukuthi uyasho wena. Akekho nje umuntu ongangena la a defend ingane leya. Akekho owayengekho kwenzeka. Akekho futhi ongangena la athi ngiyamlwela ubaba Dlamini akayazi lento futhi sekho impatha mawunjalo. Awukwazi ukwenza lokho. Awukwazi. Wena lana uyathunga but your feelings ukuthi wena how do you feel? Hayi kodwa ukuthi uyazi inkantolo inokufakaza phethe kanje. Kanje. Bathi shocking. Hayi ngizocela mina manifuna ngisho impela hayi ngihlohleni ngempela. Ngoba into masengiyishilo isuke izojika nje. Isuke izothi mangabe ukuthi iphindele court ikuhambe lengishilo. Uma ngabe abantu bengangihlohla bethi angisho. Hayi mangiqeda ngizoyivala ivideo. Kodwa mabethi angisho ngizoyenza elandelayo yokusho ukuthi uba no wrong mina myself. Yeah. Kodwa abahlakaniphile already they are going to read it through thin line. Bakhona phela abantu abahlakaniphile through thin line. Kodwa ukuthi ngifuna ukuthi ba naye esafuna ukubamba ngolayini wakhe ukuthi akwazi ukudedeleka. Uyabona? Ngoba phela maye phuma loya kuthiwa akalenzanga ingane kumele ingene phakathi. Bengene phakathi phela naye. Uma kuthiwa futhi naye ulenzile sekune appeal kumele kuphinde futhi isigwebo sakhe sithi xaxa futhi. Yabo.